Igama nguQhawe Ngwakathusi. Ngilapha namhlanje bafowethu ngizonihalalisela nginifisele usuku oluhle lomhla ka-29 uma seniphuma niyovota. Ngiphinde futhi nginxenxe kakhulu kubantu abasha abogogo nawo wonke umuntu wase-South Africa obhalisele ukuvota nobulunga bokuvota ukuthi ngicela ukuthi siphumeni bafowethu sihambe siyovota ngomhla ka-29. Ilungelo lethu, amandla ethu, ila sikwazi khona ukukhuluma siyi-country ngevoti lethu. Ilungelo lakho ukuthi uvote noma uvotela liphi iqembu. Ngiyacela ukuthi siphumeni ngomhla ka-29 sihambe siyovota. Bese ngikhuluma namaciko asephumelele. Amaciko asephumelele ngicela nazi abanamakhono ephumelele ngicela bahlale bazi ukuthi ukuba nekhono elithile nento oyithandayo noyenza ngothando nakuyimisela iyona ndlela ongashintsha impilo yakini ngayo. Akubona ukuthi sonke sophumelela ngokwezikole noma ngokufunda noma ngokusebenza, kodwa uma uzokholelwa ekhono onalo uhloniphe futhi ulithande uyimisele uyilolonge ngalo ungakhona ukuthi uyiphilise. Uphinde futhi kholelwani ama-artist ukuthi umculo nobuciko nesports esikhona njengamanje sonke siyibhizinisi. Bese ngizokhuluma nabaholi bethu nama-volunteer bekade bengena emakhaya benze door to door bezosikhumbuza ukuthi sihambe siyovota ngomhla ka-29. Kuhle kakhulu lokho bekutshengisa ukuthi bayasazi ukuthi sikhona njengabahlali. Kodwa-ke baholi ngicela nazi ukuthi la kule mizi bekade ngena kuyona kunabantu abasha abafisayo ukuthi baphumelele. Sinabo abantu abasha ephumelela abafundile kodwa bangasebenzi. Siphinde sibe nabantu abasha abanamakhono thizeni kodwa anganakiwe noma adinga ukuthi alekeleleke ngendlela ethile. Siyazi futhi siyahlala sizwa izinhlelo zamasipala neze-country yonke esuke kuhlobahloswe ngaso ukuthi kuthuthukiswe amaciko nabantu abasha kodwa ezingafinyeleli kithi. Angazi noma ngikubonile ndo uma nifika. Kodwa-ke ongiphinde ngifuna ukuqinisekisa ukuthi uma ngabe ukuthi bekade nikhankasa futhi nifisa ukuthi ni-resolve izinkinga ekhona noma ukuleka kwamathuba omsebenzi ngaphakathi ephumelele, ngiyafisa ukuthi nikwazi lokhu baholi ukuthi mina njengoQhawe ngiyelinye iciko elikhona ngaphakathi ephumelela. Kula makhampani abekade ekhona ngicabanga ukuthi ngibhukhwe emcimbini eyela ku-5 uma ngaphosisi, kodwa awukhona oyi-1 wasephumelela kulo mcimbi, awukhona oyi-1 wase-Free State kulo mcimbi. Imicimbi bengiyithola ngaphandle. Kubuhlungu ukuthi ugcine urecognizwa ngaphandle kodwa ekubeni ekhaya bangakunakile bangayiboni into oyenzayo bekwazi ukuthi wenzani. Lokho kwenza ukuthi nomunye umntwana obemncane ebukela kuQhawe efisa ukwenza izinto ezenziwa uQhawe ekubuka ku-useless ukuthi angagijima nezinkinga noma angacula noma angayiphilisa ngokwekhona nalo kulokana akwenzayo yena. Ngiyafisa ukuthi engathi ningasondela kithi nazi uma nisondela kithi nizokwazi ukuthi sidingane kunina, kungabi ukuthi nizosilawula noma nizositshela noma nizosikhohlisa. Ngoba uma ngabe ukuthi umasipala unazi inhlelo zokusisiza thina njengabantu abasha, ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sikwazi lokho kunokuthi sibe nethemba lokuthi baney'nhlelo zokusisiza kubeni singasizakali, ibhajethi iphume kodwa singasizakali, abantwana bedlale emaleveli ala kumasipala uma kumele baphumele ngaphandle bangayitholi i-support. Kunestori esibuhlungu enginaso engifuna nisazi baholi ukuthi mina njengoQhawe ngo-2017 ku-album yami yokuqala ngakhona ukuthi ngihlabane ngey'ndondo ey'thile. Umasipala wangangilekelelanga kulokho. Laba engangiqhudelana nabo babelekelelwa umasipala, mina ngangiyimele ngisupportwa i-community ekhona ememela kuphela. Ngaphinda ngibe nestori sabantwana abawu-2 abekade berepresenta iphumelela eThekwini ngonyaka ophelile ngoDisemba, abangazange basupportwe umasipala bahambile kodwa bakuzama lokho abakuzamile. Ngicabanga ukuthi futhi ukube umasipala angisho ukuthi bezophumelela kodwa ukube umasipala mhlawumbe ube nesandla bebekade bezoya bene-confidence beyithemba futhi bazi ukuthi barepresenta umasipala la bayakhona. So ngiyacela nje bafowethu ubaholi ukuthi uma ngabe ukuthi basemandleni basikhumbule njengabantu abasha esikhona izamani esifisayo ukuthi izamani siyishape, esifisayo ukuthi iphumelela siyishape, esifisayo ukuthi i-South Africa nathi sibe novo futhi siyilekelele ukudevelopha kwezomnotho. Ngizokwanda kakhulu. Ngiyacela ukuthi ngomhla ka-29 uma sebeyovota bahlali basephumelele, votani ngobuhlakani, nivotela abantu enibathembayo nenibuka beney'nhloso ey'phusile ngathi thina abantu
abasha nabantu abamaciko nabantu abafisa ukuthi balekelele ugovernment ekuthuthukiseni umnotho. Ngiyabonga.